Okay. Kuma chakras esakhuluma ngawo namhlanje sizocela kakhulu u-heart ne-throat. So i-heart chakra ilapho ke umama onomkhubulwane avabrate kuyo kakhulu. Shuthi urepresenta noma urepresentwa i-heart chakra. Siyazi ukuthi njengo mama ekhaya, omama ke bayanakekela, abanakekeli banenhliziyo ezinhle, ibona futhi abasikhulisayo, futhi abasifundisa ukuthanda. Kahle kahle nje abomama by nature bane empathy, shuthi banozwelo kakhulu, basebenza kakhulu ngama feelings. They are emotional beings, right? Angeke uze uthintwe ingane ekhona uma wayo, ungancamela ukuthi kufe yena uma wakhe noma kufe yena umama evikela ingane yakhe. Lokho ke kusho ukuthi omama, ukubaluleka komama ke emakhaya, ibona abaletha imfudumalo ekhaya. Omama singayithenga imizi siyo baba kube nje umuzi ukuze ube yikhaya, uba yikhaya ngomama, ngoba omama ibona abaletha imfudumalo, abasinakekelayo, abanakekela ingane, including nathi siyobaba ekhaya. Bayakwazi ukwenza into encane noma kuthiwa iyiphi into encane abayitholayo noma leyo mali abayitholayo, bayakwazi ukuthi kuphileke ekhaya. Right? Kubaleka komama, omama besizwe bayimbokodo emhlabeni njengoba siphila nje, njengoba ngithe omama barepresenta umama unomkhubulwane. Umama unomkhubulwane siyazi ukuthi uyanakekela, umhlaba uyena, imfula yonke into, siyadla, konke lokho omama ke abasuke benakekela izinto ezifana nazo lezo, ukutshala into njengalezo. Bona nje by nature bavabrate kakhulu ngenhliziyo. So ke lokho kwenza ukuthi ke baphinde futhi bakhohliseke kalula. Ingakho ke abantu besilisa kube yibona abashilayo, ngoba siyakwazi ukuthi sibakhohlise, bakhohliseke, ukuze mhlambe bakhona abangakhohliseki. Lokho kudala ukuthi bona basuke ama chakras wabo aligned, basuke bekwazi ukuyibona into mayizaka ukuthi le ayilungile, kodwa imajority yabo iyakhohliseka kalula. Until mhlambe baze bayifunde indlela yokwenza izinto njengakudala. Omama bakudala babe vibrate higher ngoba babeqonda, babesebenzisana kakhulu ne-nature, babe one, they were one with i-universe. Alright, so ukuze ukwazi ukufinyelela ke ku-king noma ukwazi ukubulala inkosi, kumele usebenze nomama noma usebenze ne-queen, ngoba iyona i-queen kuphela ekwazi ukubulala inkosi. I-king, i-queen kuphela that can kill a king, right? So abelungu ke ukuze bakwazi ukunqoba abantu besilisa noma bakwazi ukunqoba izwe, basebenzisa abantu besifazane ukuthi bakwazi ukusihlangahlanganisa, ukuze singakwazi manje ukuthi sixhumane kahle nomveli nqangi, ukuze asidodise, aphinde asiphiphosiso, asipho ingcebo, ukuze sikwazi ukulobola, sishade abantu besifazane, sikwazi futhi ukunakekela amakhaya, ngoba abantu besilisa bona bama provider, bayanakekela. So ukuze mhlambe ikhaya lingafanishini kahle, kumele kudilwe nekhanda lomuzi okuwubaba. Ukudila nekhanda lomuzi ke ungena ngomama, right? So into abayenza abelungu la, ngoba before bezofika la bastudisha, they studied us, babona ukuthi ama-blacks anamandla, masingathi silwa physically. Sizoqala kodwa physical, kodwa futhi sizosebenza nangendlela abachumana ngayo nemvelo, ngoba ibapha amandla. Njengoba ngichazile kwenye ivideo ukuthi uNkulunkulu, umveli nqangi, uxhumana namakhosi ngoba thina sivibrate with throat, shuthi sirepresenta yena uNkulunkulu self. Ongelula ukuthi sinqobeke, singanqobeka through abantu besifazane. So into eyenzeka ke la, abelungu noma ugovernment
sebenzisa amandla abantu besifazane kanjani na ngokuthi abasuse la ku-chakra yabo i-heart chakra abanyusele la ku-throat chakra okunabantu besilisa lapho noma okunamakhosi lapho. Bakwenzelani lokho? Bakwenzela ukuthi bas-misalign ne-nature ngoba kahle kahle ngokwe-nature or by nature abantu besifazane angeke baze balingane nabesilisa. Iqiniso lelo elimsulwa. Ingakho abantu besifazane bela uHeart, thina siyilapha ku-throat. Ngiyabona ukuthi ingezansi leli iphezulu leli akuna 50-50, ngeke kube na 50-50. So abelungu ngokuletha i-50-50 yabo vele babenzele ukuthi sihlangahlangane abantu besifazane basuke la bazoba ngumsindo. Mase kunomsindo sokhona la ngoba la akumele kube nomsindo ngoba kuhlala umdali wethu. So mase kunomsindo la osumningi umsindo asisakwazi nathi ukufanishina kahle sikwazi ukuthi mhlambe sithi masikhuluma sizwakale ngoba na abantu besifazane nabo sebeyakhuluma bonke kushuthi akekho lalelo omunye sonke sila. Ikhona ke lokho kwenza ukuthi mhlambe sibone ngendlela esekwenzeka ngayo emhlabeni manje ngoba ngasekho lalelo omunye. Ayisasebenzi imishado, ayilast imishado, nengane isakhuliseke ngendlela ehlelekile, ayisalawuleki, zenze ikwenzayo zilalana zodwa, ayihloniphi abazali, ayilaleli imithetho yabazali, kuhlangahlangene ngoba nengane sihlangahlanganiswa i-situation eyenzakalayo ngoba ayisazi ukuthi ilalele bani ngoba nathi silwa sodwa. Abantu besifazane bazonda abantu besilisa ngoba bathi bakhulelisa bangazondli ingane. Nabantu besilisa bazonda besifazane ukuthi bagcwele emajele bengena amacala. Angithi ilama right lamalungelo lawo. Bakubonaka abazali bethu ukuthi njengoba kuza lama right awa azobhidlisa isizwe. Bakubona labo abantu abadala ngoba bona bavibrate high. So thina sakhohliswa imfundo ukuthi hayi kwakuyisikhathi sakudala lesi sangabona ukuthi abelungu kahle kahle bafuna ukuzosibulala, uzobulala isizwe sethu ukuthi sixabane sodwa njengoba sixabana nje. I-hate between abantu besilisa nabesifazane ibhlungu ngoba sisabantu abamnyama sodwa, and lento ayenzeki kuphela la kuthina eAfrika, yenzeka emhlabeni wonke kakhulukazi kubantu abamnyama ngoba abantu besifazane basukile la engimele ngabe bavibrate khona bala enhla. So abasakwazi ukuthi balalele, abakwazi nokwazi ukuthi kuyini ukuba umuntu wesifazane nokuba iqueen, ukuthi yini ukuba iqueen. Mhlambe bangawazi ama characteristics ukuba iqueen kodwa ukuba-apply empilweni zabo mhlambe ikhona lokho okubahlulayo. Kwenziwe ngamasibomu lokho kwenziwa ugovernment. Mhlambe abantu besifazane mabengake mhlambe babuyele la ngezansi umama azobafundisa umama ukuthi kuyini ukuba umama, kuyini ukuba iprincess, kuyini ukuba indlovukazi. Mhlambe nathi sokwazi ukuthi sisale la phezulu ku-throat chakra umveli nqangi azosifundisa noma amakhehla azosifundisa ukuba indoda nokuba iking, ukuthi yini ukuba iking, ngale ukuthi kube nomsindo ozobe ukhona la ozobe udalwa abantu besifazane. So bengithi angudlulise mhlambe lo myalezo la ukuthi mhlambe masingazama ukuthi sithi kancane ukubuyela emuva, sikhohlwe imfundo kancane, silethe i-universe isivule imiqondo, isihlakaniphise, isifundise futhi ukuze mhlambe lizokwazi ukubuya izwe lethu ngoba njengoba kukanjena nje abelungu mabebheka lapha online bebheka inzondo engaka ebetween thina sodwa abantu abamnyama. Yabajabulisa lokho ngoba asisenakho lokho kuhlakanipha our ancestors had. They were very smart abantu abadala and bebekwazi ngoba besebenzisana nemvelo, bebekwazi ukufunda imvelo ukuze ekwazi ukubasiza, ekwazi ukubapha imali, ekwazi ukubanakekela ngendlela efanelekile. Abantu abadala noma our ancestors back in the days, they were very rich futhi bebengekho nana rich, they were worthy. So abasakwazi ukudlulisela leyo worth yabo leyo ngoba kuhlangahlangene la silalana singashadile, kuziningi izinto ezenzakala, asihloniphi imizimba yethu, kuhlangahlangene. So kudalwa ikhona lokuthi we are misaligned. Mhlawumbe masingake umuntu nomuntu abuyele la ekumele abe khona, avibrate khona ngendlela efanelekile, singakwazi ukuba right futhi sibele back to lapho besikwazi ukuthi izinto zonke zihambe kahle. Ngizoma lapho manje. Inkosi nibusise.